Sanibonani, sizile nomgosi, ciphaza, titi, subscribe. I'm about to become a Makoti. The cows are coming. So the girl is a gone girl. I am out. She's still young for lenyalo. I just feel like canceling or like, just doing it another time. And on all these psychological problems. I'm so scared. I shall not stress about what I cannot control. Good evening, board members. I am back with a new story about Faith Kensi. UFaith ke namhlanje uvele wasehlisela ibhomu, wasitshela ukuthi usekhulelwe. Not only ukuthi usekhulelwe, kodwa usenomntwana kanye benoNjelo. We remember ukuthi early this year, ngabo April, uFaith washada noNjilo. UNjilo ke owase KZN eMgungundlovu, ingane yababa uMeya. Okay, uFaith usivezele iy'thombe zakhe ke ekhulelwe kanjalo, nabangani bakhe baphosta basho bathi kade befiswe ukusitshela. Uhlelo la Faith ke namhlanje liyaqala ebusuku ngo-9:30 on MTV Base, and umngani wakhe uzobe esakhona naye. Congratulations, Faith. We wish you all the best emendweni wakho kanjalo nokuthi ukhulise umntwana wakho kahle. Board members, I'm gonna be back with a new story.